Zile ukuthi ukuphupha nje uphuza utshwala ephusheni ngabe-ke lokho kubi ukuthini, kodwa-ke uma ukuthi umusha kule channel bengicela phela ushare, subscribe, ushare link, ucele nabangani bakho bezosubscribe ukuze-ke nabo bezokwazi kabanzi ngamaphupho-ke abahluphayo ukuthi-ke abika ukuthini ey'mpilweni zabo. Noma kuyukuthi-ke uyibona ku-TikTok, shaya phela ufollow bese-ke uthatha inamba usibhalela ku-WhatsApp la uzosibuza khona njalo ekuseni amaphupho owaphuphile. Ake ngingene-ke kule yokuphupha-ke ukuthi-ke uphuza utshwala noma-ke iwayini. Lokho kungukugubha-ke umkhosi, kusho ukuthi-ke uzoba nempilo nenjabulo, ikakhulukazi-ke uma-ke unaye ukuthi-ke futhi othandana naye, kusho ukuthi lolo thando luzoba impumelelo. Kepha umphuza kakhulu kusho ukuthi kungenzeka ulahlekelwe umsebenzi wakho. Ake sithi-ke manje uphupha utshwala besiZulu noma kubhizi ekhaya kuyaphithizela negaya utshwala. Lelo phupho libe ukuthi-ke abadala badinga-ke ubagayele, noma-ke uphupha isinkwa esi-brown, abadala badinga ukuthi-ke ubagayele utshwala ekhaya. Kuzomele-ke ubalalele wenze-ke njengoba besho. Ngicela-ke ungakhohlwa ukushaya subscribe bese ubuza-ke nawe elinye iphupho ofisa-ke sikuchazele.